Bakhona bazalwane. Bakhona bazalwane. Hallelujah. Ngilinde nalo ongasho ukuthi amen. Hallelujah. Sithatha leli thuba siyabingelela ke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Mfundisi uMashele, i-leadership yonke yalapha ekhaya na kwi-committee yonke yamadoda, ibandla lonke, all protocol observed. Amen. Charles okwakubheka igama, isibongo ngokwakubheka. Charles okwakubheka igama, isibongo ngokwakubheka. Intentionally so. Amen. Ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu, izono zami zaxolelwa. Amen. Mfundisi, abanye ngiyabona ngibona ubabuhlanze nasingena unkosikazi wami, abanye abazalwane ngathi abamazi. Hallelujah. Kathi ubaba lo solo kuhamba yiwani kanti bazalwane ngishadileke nonkosikazi kanye nendodana eyodwa. Cela nje unkosikazi umama ukubheka la ikhona asikime njame ngenyawo ke simshayeleni izandla ke bazalwane. Nangu umama ukubheka. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu wangibusisa ke ngaye. Amen. So we've been years together, sihlala sonke uNkulunkulu esisiza, simkhonza noNkulunkulu ekuhambeni. Hallelujah. Ngoba impilo yomntwana kaNkulunkulu isekumkhonzeni uNkulunkulu. Once you stop ukukhonza uNkulunkulu, kukhona into ozayikhonza. Le nto ozoyikhonza uzoyikhonza ikukhonzise ubaba uSithole uthe abanye baze bakuphule nenyawo. Amen. Khonza uNkulunkulu njengomntwana kaNkulunkulu. Amen. Ngiyabonga kakhulu naphakathi kweviki la Thursday bengikhuluma, mfundisi Kizolo ivoice ibingekho at all. Nabathi ngiyokhuluma ngesonto ngiyasho ngithi hayi ke ziyabuya, kodwa ngizange ngisho ukuthi nguSathane bazalwane. Ndibokucaphela ukumfaka uSathane ezintweni. Hallelujah. Umzalwane wenza izinto aloko esola uSathane, kanti uSathane akekho nethi uwe nje ongazange wenze ezinye izinto kahle. Amen bazalwane. Ngaphandle ke kokumosha isikhathi, asifundeni izwi lethu lenkosi in the book of 2nd Chronicles chapter 20. Amen. From verse number 1. Isihloko namhlanje engithanda ukuthi sikhulume ngaso nje in very short, bese sizohlukana ngizothi mina take your position kwinkonzo noma sesivala iviki lamadoda awumadoda. Hallelujah. Ngizothi mina ke position yourself as a man of God, as a father, as a gentleman. Position yourself njengomama wekhaya, bambi position yakho njengontombi, njengensizwa zipositione and see. Hallelujah. Siyafunda ke 2nd Chronicles chapter 20 in verse number 1. Ngimkhumbula Jesu umhlengi, ngimkhumbula malanga
isibuko seshumi samashumi amabili. Kwathi emva kwalokho kwafika abantwana bakwaMowabi nabantwana bakwa-Amoni benabanye bama-Ehudi uJehoshafati beyokufa. ngicela uchubeke naye baba uMsibi until ku verse number 15. Until 15. Yes please. Kwafika abanye bamtshela uJehosafati ukuthi kusondela kuwe isixuku esikhulu sivela phesheya kolwandle e-Aramu. Bheka babeseHasasoni Tamari eliya e-Eni Gedi. uJehoshafati wayeseshaywa luvalo, kwabhekisa ubuso bakhe ukumfuna uJehova. Wamemezela ukuzila ukudla kulo lonke lwakaJuda. uJuda wabuthana ukucela ukusizwa nguJehova. Baphuma emzini yonke yakwaJuda bafika ukumfumana uJehova. uJehosafati wema ebandleni lakwaJuda nelaseJerusalema endlini kaJehova phambi kwegceke Elisha, wathi, Jehova Nkulunkulu wawobaba, wena awusiye uNkulunkulu ezulwini, awusiye umbusi wemibuso yonke yabezizwe na? Esandleni sakho kukhona amandla negunya, akakho ongamelana nawe. Awuxoshanga yini uNkulunkulu wethu abakhileyo kulelizwe phambi kwabantu bakho uIsrayeli? Wanika lokho inzalo kaAbraham umngani wakho kuze kube phakade na? Bahlala kulo, bakwakhela kulo indlu engcwele ibe ngeyegama lakho, bethi, uma sehlelwa ngokubi, inkemba nokwahlulelwa, nesifo nendlala, siyakuma phambi kwalendlu naphambi kwakho, ngokuba igama lakho likulendlu. Sikhale kuwe ekuhluphekeni kwethu, uyakuzwa usisindise. Bheka manje abantwana baka-Amoni nabakwaMowabi nabasentabeni yaseSeyiri ongavumelanga uIsrayeli ukubangenela ekuphumeni kwakhe ezweni laseGibhithe, kepha wabachezukela akabachithanga. Bheka ukusivuza kwakho ukuba bafike ukusixosha efeni lakho osinike lona ukuba silidle. uNkulunkulu wethu awuyikubahlulela na, ngokuba asinamandla ebusweni balesi sixuku esikhulu esisifikelwayo, futhi asazi ukuthi siyakwenze njani, kodwa amehlo ethu akuwe. Wonke uJuda wayemi phambi kukaJehova, nezingane zabo nawomkabo namadoda abo. Kwase kufika umoya kaJehova phezu kukaJahaziyeli noZakhariya noBenayi noJehiyeli kanye noMathaniya umLevi emadodaneni ka-Asafa phakathi kwebandla. Wathi, yizwani nina nonke bakwaJuda nabakhileyo eJerusalema,
nawe Nkosi Jehoshafati usho kanje kini uJehova uthi ningesabi ningapheli amandla ngenxa yalesi sixuku esikhulu ngokuba impi ayisiyo eyenu ngekaNkulunkulu. Hallelujah. Ngokuba impi ayisiyo eyenu, impi ingekaNkulunkulu. Sivale namehlo sibonga ukufundwa kwezwi lakho Baba wethu namandla onke ekseni nalibandla lakho likwethamele ngoJesu Kristo inkosi yamakhosi. Amen. La sifunda khona ke bathandekayo without waste of time sithola ke abantwana bakwaIsrayeli ngizokhumbula ukuthi the time they left Egypt ngesikhathi bephumile eGibhithe beya ezweni lesithembiso kwaba khona isikhathi la they were divided into two. Now siyamthola uIsrael siyamthola uJuda. uJuda abe elidwa inkosi inkosi uJehoshaphat. Now la sifunda khona ke lithi iBhayibheli abakwaMowabi nabase-Amoni they made baba necebo lokuthi bahambe bayohlasela isizwe sakwaJuda. Nikhona bazalwane. Now uma ngabe bebenza icebo lokuthi bahambe bayohlasela isizwe sakwaJuda, leli iBhayibheli umlayezo wafika sowufika kuJehoshaphat. Now Bible tells us ukuthi ngesikhathi uJehoshaphat ewuzwa lo mlayezo waqala wathuka, waqala wangasabi comfortable ngoba ezwisisa ukuthi uzohlaselwa. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi maningi ama message esiwamukelayo angasimahle, maningi ama report amanye avela kubodokotela, amanye avela wherever where we have applied athi nasifika siwezwa bese ayawudangalisa umoya wethu. Now uJehoshaphat uthi because now I am troubled in my spirit, there is only one thing that I know. Leli iBhayibheli verse number 2 wabese ebiza isizwe sonke sakwaJuda wathi masizileni ukudla siyofunda ubuso benkosi. Hallelujah. Athi uDavid ngiphakamisela amehlo ami entabeni, sizo lwami liyovelaphi na? Sizo lwami liyovela kuJehova. Leli iBhayibheli uJehoshaphat wa-understand ukuthi ayikho enye into ezosinceda ngaphandle koNkulunkulu, ayikho enye into ezokwazi ukusinceda kule mpi esibhekene nayo ngaphandle koNkulunkulu. Leli iBhayibheli he proclaimed a fast and they started to pray. By the time they went to prayer, iBhayibheli liyasho ukuthi uNkulunkulu came and revealed himself ngoJahazeli indodana kaZakhariya, and he replied God and said to them, you don't need to fight. Hallelujah. Bekani phansi inkhali, anisingabantu bempi, impi ingeyami kusho uJehova. Uthi anidingi kulwa, uthi there's only one thing that you must do. Take your positions, position yourself. I will fight for you. Ngizonilwela ngoba nginguJehova Sebaothi, uNkulunkulu wempi. Sihleleni nina, hlalani kahle nibheke ukusindisa kukaNkulunkulu. Take your positions. Abathandazayo mabathandaze, abahlabelelayo mabahlabelele, yabazalwane abaasharayo baashare ngamandla, and see the salvation that the Lord shall bring in this house. Hallelujah. Uthi take your positions. Ungambangisa omunye position yakhe. Hlalela inini lakho. Into ezosinqoba njengebandla ukungahlali kuma positions ethu. Nangabe ubaleka la uNkulunkulu akubeke khona uyosibulalisa, uyosibangela ukuthandaza singamelanga sithandaza. Hallelujah. Uthi Jehoshaphat, take your positions. Leli iBhayibheli la they
did not worry and they took their positions. Tomorrow, in verse 17, they went down. And the Bible, they took the worshippers in front. Yebazalwane yathatha ama-worshipper aya ngaphambili. Ngiyabona bahlabelela besho bethi wosana kweliphezulu badumisa uNkulunkulu ngoba bebazi ukuthi akusiba bazolwana uJehova uzolwa. Hallelujah. Izimpi lezo obhekene nazo ungazilweli, nikela kuNkulunkulu. Izimpi obhekene nazo ekhaya akusingekwakho ukulwa, kulwa kungokaNkulunkulu. Hallelujah. Nathi ngiyabona ama-worshipper ehlabelela phambili esho athi lift up your voice and sing. Hallelujah. Ubhekene naso kuvuka indumiso uthi wosana kweliphezulu ngoba ukhona uNkulunkulu kulekhaya lakho. Angikhathazeki ukuthi kunjani, hlabelela uthi wosana ngoba ukhona umuntu ozokulwela lezo zimpi. Ungazilweli, bamba iposition yakho, thandaza kakhulu, hlabelela kakhulu. God will fight for you. God bless you all. Amen. Hosanna Thank you, Jesus. to the